Noma ngazala ngazala kodwa kusalayo indoda yakho into engenza ngizibona sisi hawe ma Ukuthana sami hibo engachazeki ma lapho cabanga ungeke ungenze lutho ngoba yimina engatrapa wena hayibo sigogwana yebo ngikujwayela kabi kodwa kusalayo indoda Bazongijwayela yakho kabi ishiye endlini ize kumina Anginaki wena uyaphi wena wena Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kubi nakubi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Langamalezulu. Le show lesibizwa ngokuthi umfunani umuntu wami. So njengoba usisi ela eceleni kwami kuyakhomba kona lokho ukuthi ikhona lento entsha engase understand kahle ngoperson athandana naye futhi esizoyithola kungesikhathi singakanani. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kanjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Mawa lo hleli naye. Umamsomi. Mamsomi unomdayi. Yebo ma. Ubuya kuphi? Ngibuya eMbumbulu esigodini saseMdumezulu. Oh okay, ukhulele khona vele? Yeah, ngikhulele khona vele. Mase ungichazele benjani impilo yakho usakhula and umndeni wakho ukwazi njengomuntu ube umntwana onjani? Umndenini ingasekhaya, sesontweni, esikolweni bangakuchaza njengokuthi ubuntomazana onjani? Awu mina sesingisimple. Ngisimple nje. Since from ngakhula vele ngangikhulela emakhaya. Okay. Angiyazi impilo yaselokishini nje ukuthi mhlawumbe ukhulele lokishini ke manje excuse mina ke. Yes. No angiyazi ngikhulile nje ekhaya. Akukho that bad khona ekhaya kodwa isimo saloku esinyuka. Okay. Kuba right. Hawu ke mina ngiyayihlekela ke inkosi yami anginankinga nabantu. Manje uzalwa nezinsizwa noma uzalwa nezintombi noma nexubile ekhaya? Hayi sixubile siba u5 Owesingakwena. Mina ngizothi ngowesithathu cause insizwe ezokuqala imina then mase kuba insizwa then mase kuba intombazana. Oh okay. Yeah. So ke lento le ngiyazi ukuthi awuzele lokhu la but Yes. The reason why ngilokhu ngikubuza ngomndeni wakho ngifuna ukuthi ngiyakubona usufike la ufyuma kwatile ngalendlela but ngizama ukwehlisa ukuthi okay relaxa sisonke la umuntu mayekujolela nje uyakujolela isengekho into ozoyenza futhi awukwazi ukumshintsha. So ngiyacela ukuthi ungivumele ngizama ukukhalma down ube right xoxisana. Lento leyo ukuthi nikhule nizalwa ekhaya nibaningi. Ikhona lento leyo ukuthi abazali ngase bathanda lo kakhulu okudlula thina sonke. Khona lo ekhaya la. Hayi sisawa no akuka ngingaqamba amanga ngabe ngiqamba amanga ngeke. Banilinganisa abazali. Balinganisa nje sonke ngabe ngiqamba amanga. Yo nazinanenhlahla. Sekuya ke nangokuthi ke phela siyakhula asisalingani ngeminyaka. Yes. Uyabona ukuthi omunye ukuthi phela ngeke wena sisakuphathisa njengalo. Yes, because ngeke ukwazi ukuthi first born phathiswe njenge last born yabo. Yeah, into kanjalo nje. Ngazo nenhlanhla yazi khona ngisafika ka Black Life TV ngangenza le show le ethi izimfihlo. Yes. Skip imfihlo. Yeah. Khona omunye owahlalisa ubhuti wakhe kwi wheelchair. Wahamba ngesihlalo ngesimanga sokuthi abazali abakhona ukubalinganisa. Khona lo munye special kubazali, khona lo munye oza ngemumva. Yonke into nje efanele igcinele kuyena. Yena ufana hamba olusa inkomo, lo munye ufana hamba yofunda. So ngizama ukucheck njengoba uthi nibaningi ekhaya. Khona bawu2 phambi kwakho kubo wena mase kube unye 2 should ma5. So ingakho ngibe ngifuna ukucheck ukuthi ingabe niyalingana noma mhlawumbe khona special. Enye into futhi yenza ukuthi abazali bengasilinganisi singana ayifani. Khona lo othi mawumthuma uthi ingeke kodwa kose bakakwazi ukuyisukumela yena umzali ayithathele. Khona mazi ukuthi umthuma yazi ufast qhu omunye kuze kuthiwa akangahambi nosibanibani ngokubaleka. Abazali bayasazi. Yebo. Kuthiwa akangahambi nosibanibani ngoba uzohamba kancane ahambe yedwa. Baze basixube ngama group uthi ayi wena uma uhamba nalo uzoba right. Uma uhamba nalo shuthi ngeke yenzeke le nto ngoba abanithembi. Khona uzodinga ukuthi mekukuthi khona into eshiwoyo kusibukane sodwa ukuthi umbani khona yabo khona kumele kuze kupoint ukuthi sibanibani enza ukuthi yabo kanjani. Ungizwe ngikubuza kanje yazi bakhona abanye ku comment section bake bathi Stufuza hlala phezu kodaba mfethu usimoshela data. Kanti yazi ungayibuka phela asiphoqi umuntu ukuthi akabuke iBlack Life TV ayekho umuntu esimphoqile. Ubuka ngokusuka entizweni yakho. And enye into mina ngisuke ngenzela ukuthi ngisuke ngikubonile mawufika e studio ukuthi lo muntu uyavutha.
usejaha ukuthi kwenze inkinga kube umsebenzi wami usifanele ngimehlise abe right kuyima ezokwazi ukuthi okay akarelaxe azokwazi ukukhuluma kahle nomuntu ephansi because omunye umuntu noma ngabe kuthiwa ubefisa ukuphendula kodwa ngesimanga sokuthi umzelane attitude ngeke sakuphendula kokona lokho so ingakho ngifisa ukuthi ube right kuqala cela nje uqala ungichazele la nihlangana khona nomuntu wakho sinahlangana nini kwakumuphi unyaka futhi nahlangana kanjani kephi nendawo. So umuntu wami mina usiyabonga kwakaGumede. Nawe yazi-ke umndeni waGumede ukuthi udume kanjani. Yazi-ke nawe Gumede. Yebo. So wangasekhaya vele. Wangasekhaya. So ku-easy vele-ke ukuthi umuntu umbone. Okay. So wangitshela ukuthi hayi qaqale phela ngeke phela uthi umuntu athi eqhamuka already wena suthi hayi. So waqala ukuthi siyazi ngiyakubona kanjani ngamlindisa nje noma inyanga. Okay. Usamdrysela. Kuze ngimgawu phela ngeke phela. Nawe intombi yakwena angeke uzukwazi ukuyivuma leyo nto leyo. Ngadryisa ke kanjalo ke inyanga ngaze ngabona ukuthi ngizoze ngiyiphuthisele. Angithathe. Ngamnikeza Okay ngamthatha mhlambe kwaku20 bahlambe. Kwaku 2014 sesomnyaka emingaki 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 21 2022 11 uyabala. Yes. Okay. Yabo bese ngoda vele ukuthi into bese ngikhululekile ukuthi sesihlalile nanomuntu. Yes. So uyamthemba. Sengiyamthemba yabo ngoba bekhamba kahle zonke izinto. Okay ke inkinga ke isila. Kwenzakalani? Hayi ngale ngamthola nje kahle. Okay. Uyasebenza. Okay. Even noma engasebenzi yabo umsebenzi all right. Yeah, but siyakwazi ukuthi siqhube impilo because sinayo umntwana. Yes. Ungana mntwana? Umntwana na 6 months. Okay, sekhulile. Mfana bazana? Ntombazana. Oh, intombi nizothola inkomo ngelilanga. Yeah, yangithi ziyabuya nje. Ayithi ziyabuya nje. Okay. So maseke uloke okay uyahamba emsebenzi angithi mina ngikhulelwe. Khulelwe ke mina shuthi wabona ukuthi lo njobe ekhulele there's a certain stage okuwukuthi mina ngizothi ngiyasifika angisakhoni yabo. Okay. Yes. Hayi ke ngiyateta ke angakoteti ngiyambona nje wenza izinto eziweird nje engingayitholi kahle. Ngiloko ngibuza mina ngithi mina yini ngifona mimi ngifona emsebenzini athi okay ngizobuyela kuwena manje ngisabhizi. Mhlambe ngilinde isikhathi angitshela ngiyamazi phela ischedule yakhe ukuthi ulokhuza kanjani. Mase usebenza kanjani? Ngithi ischedule yakhe hayibo sephumile lo muntu ngifonele. Ukephi ugcina uthe uzobuyela kumina. Hayibo mama bese ngikhohliwe. Akhohlwe. Ukhohlwa kanjani? Ngithi mina wasemsindweni wena ngiwafuze ngabe uyabuya manje. Athi nje manje amajida yabo kumele understand phela lento amajida ngithi. Okay ngi-understand. Hayi khona okay ngateta umntwana lokuqhubeka nje into zakhe lokuqhubeka into zakhe. Hayi ke mefika ekhaya wangithi uya drive. Okay mefika hayibo ngelilanga ngixake ukuthi ufika mefika ukuze ngibone ukuthi uyena mina ushaya ihuthi ukuze ngibone ukuthi okay sekuyena ke khona ngizobona noma mhlawumbe visitor ngiyamazini ukuthi okay sekuyena. Okay hayi washaya ihuthi hayibo ngilindele ukuthi umuntu uyangena endlini ngoba phela siyakhiya endlini ngoba nomntwana omncane ngihlala ngedwa ngithi nengane so ngiyakhiya eminyango. Hayi ngihlale mengithi ngisabathe ngithi hayi akangena umuntu. Uvinjwe yini manje ngiyosenamathele emotweni? Hayibo uhleli uvale ngisho isicapha ngibonise ngavele ngasukuma kaqalaze windini yini le mbambezele kangaka mengithi uhleli ulalise ngisho isihlalo. Ngaphuma endlini ngiyamfica emotweni ngithi ngivula isicapha nje awu ma uvalela mshaya. Ngiyabuza mina ngithi kwenze njani uhlalelene emotweni athi hayi khona ngisabhizi ngakho ngiyeza manje. Ngithi hayi okay ngihamba. Unganayo ngalapha. Hayi ngeke lento iloku iqhubeka lento le ngaze ngabona ukuthi njalo mayifika uba nesikhathi nje asipakaya angangeni endlini. Okay. Ngalinda ngathi mina no ngaze ngasola ukuthi there's something la. Hayi ngelinye ilanga
ngathi mina ake ngiclean ukhona-ke ngalelo langa ngaclean. So ngathi nje mina ngoba vele ngiyawasha ngisho egcekeni ngithi mina ngoba imoto yakhe i-right ithi nje ngikuthele kancane. Wasathi hayi okay. Hayi ngipequbule emotweni ngiyaclean. Ngithi le phone lena eyaba Ifoni uthatha kuphi? ifoni ngiyithole emotweni. Upopopo nje sisi awuvaliwe phela vele ukupopopo akufani njengeyifoni ya upopopo nje uyihlalele. Hayi nguthatha upopopo. Hawu upopopo ngambizi ngimuze. Ngithi mina ngabe waba. Ngithi ngawuvula upopopo. So ngiyachecka nje ngathi ama message. Hayi ama message akho lutho. Ngachecka kuma calls. Ngaya kuma contacts. Ngithi ngiyafika ama contacts. Hayibo awekho ama contacts kodwa khona inamba eyodwa. Le number nje iyona eyodwa ekhona. Save. Yes, iyona yodwa ekhona. Akayisevanga. Oh inamba. Inamba nje ihleli. Okay. Ngixake ukuthi le number ngathula la. Ngayithatha ifoni yakhe. Ngithatha inamba. Yes. Ngayiphinisela la kade ikhona ukuze khona ngiyazi abe suspicious. Ngayiphinisela la kade ikhona. Ngenza ukwenzayo ngenza kaqeda. Ama message dolo lo kodwa inamba. Ama message dolo lo inamba. Imama ucheck i-duration yama calls ithini? Awu isikhathi esiningi sisi. Esiningi kabi. Uyabona nje ukuthi nje now kwakona ngikathi ngize ngiyithathe ifoni ngiyabona ukuthi kade phone manje. Uyabo kade phone manje. Ngangena endlini ngamlinda wahamba. Ngathi mina ngifuna ukwenza lento sengikade ngamlinda wahamba. Lapho ngiyafyuma ngaphakathi. Fanele vele. Sengifika endlini. Ngithathe le number. Thatha ifoni yami ngiyifonele. Lapho kulo mzuzu angikhulumi mina. Ngaqale ngalinda nje. Mengithi ngiyezwa. Hello baby. Angizange ngiphendule. Wayifonela ngefoni yakho noma ngefoni yami? Wayifonela ngefoni yami. Ngenamba yakho? Yes. Yini athi hello baby? Ngenamba yakho? Angazi nami. Ushaba ushuthi lo bhuti lo khona naye inamba yami ake ayifona ngayo. Yes. Hayi. Okay. Ngifone. Athi hello baby. Ngithi mina hello babe ubali lo ngikhuluma naye. Athule. Vele ngivale ifoni. Ngithule. Mase ngimlinde azaza abuye emsebenzini. Mebuya emsebenzini ngimbuze ngithi mina hayibo. Ngifonele umuntu ubuye wenze njani futhi ubuye usave nala ifonini yami futhi abantu bakho mina anginaki mina ifoni. Most of the time yena obuye ayibukela uTikTok akawufaka efonini yakhe. Yeah, awufake efonini yami. Ngithi mina uyasave abantu la. Athi ngisave ibani. Ngithi mina khona umuntu ongifonelile. Engimfonelile mina. And uthi hello baby. And mina akekho umuntu engilokhuza naye ngaphandle kwakho. Wena shuthi ungijoyela ngalendlela yokuthi uze usave abantu ngefoni yami. Nasefonini yakho nansi le number le ngiyayithola. Kudalwa yini lokho? Akasangiphenduli. Sethuli. Uyabo ukuthi indelela injani sisi? Yo, so njengoba usinikezile ke leyo number leyo ke sizamile ukuxhumana naye ugirl loyo esimtholile futhi and samcela ukuthi sicela sijoyine kulolu hlelo lolu wavuma. So ukulungela ukuthi ngimlande ne? Hayi ngikulungela ukuthi alandwe. Okay, casilandela yena mnumzane. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke ngiyathemba ukuthi nani niyazibonela ukuthi usizuvumile usasijoyine kulo lolu hlelo lolu and asithemba ukuthi impendulo zonke sizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani ukuze sazi usizongibhalelile ukuthi yena nomuntu wakhe ikhona mhlambe enye into esiyintsha angakamtsheli yona mhlambe sifanele azitholele yena ngokwakhe asazi asike sibone ukuthi ingabe iqiniso sizolithola la. Kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Usisi mabani? Mablosi. Blosi, ubuya kuphi uhlala? Hlala kaMashu, eThekwini. Okay. Uyamazi usisi lamhlanje? Yebo ngiyamazi. Umazi lapho ungitshela. Ngiyazi ukuthi unengane nomuntu wami. Nomuntu kaba?
wami. Imake ungihlebele. Niqale nikuthanda nomuntu wakho? Sina 2 years sithandana. 2 years. Uthe nathandana ngo-2014 ngisho? Yes. Okay. Uke wakutshela nakishela ukuthi unomunye umuntu athandana? Wangitshela nje wathi unomuntu athandana naye even noma esekade ekhulele nje ngoba beningane wangitshela futhi inkinga Wabona ukuthi ku-right wena. hlangana Lethiwe ingane yami yafa. Ibulawe stress sakho. hawu i-stress ingane mhlawumbe wena ungabulawe stress hayi ingane Uyabona ingane angithi ingane kumina. Mekuthiwa yimini ngaphathwa stress. wawungeke ubambe phela ngeke sisazama zonke indlela ukuthi nje sikufihlele ngoba futhi umisi nakhona ngoba isikhona wena ubona ku-right indoda yomuntu wena. Wena ubona ku-right indoda yomuntu. akho umuntu afana nendoda emhlabeni Wesisi indoda yomuntu njengoba phela ngikubone ngathi futhi umdala. ya ngimdala Uyangibona mina. ngikubona kahle kuyakwazi Uyamcabanga umuntu wami ukuthi mingakanani kuwena? mhlangana naphi nalokho uyamazi utangenza Wena awuboni ontanga ngakho. uyamazi ontanga bani ibo Awubazi ontanga bakho iminyaka wena. inento le Hayi bo sis. iminyaka yini Ingane ubuzeni ukuthi yena ucabanga ukushela gogo ingane phela mina ngazi mina ngibambe wena mina. uyazi Mina ngibambe wena. usayisebenza kade Iyasebenza indoda yami sesiki. Iyasebenza. Uyahamba emsebenzini. oh Abuye neso sekupheleni kwenyanga. ke mntakwethu Uthatha Kade axoshwa. Ethatha emsebenzini akasasebenzi ngisho longane yakho mina yendliwe yimini imali zami Hayi bo. petrol Imake uyaphuma nje la emsebenzini ekuseni. Uyaphuma ekuseni. Usuke yaphini? Ha, nihlala khona endlini yakho the whole day? siyahlala sometimes ukuthi nami ngiyasebenza yabo but nje isikhathi Umshiye endlini yakho? yes sana sami ngiyafika nje ngimshiye anginankinga Kodwa ngilwa yini ke mina? angithi phela nje silinde ukuthi ube nengane usuyikhulisa kancane mase uyadeda ukuthi uneminyaka Khona kuzoba njani? neminyaka mina Khona kuzoba njani? yini ekhombisayo ukuthi uneminyaka sandana nani nithandana Yabo the fact ukuthi sihlala sobabili. wema ingane Wathi kuwena ekutshela ukuthi khona umuntu okhona. awu phela ngithi uyazi nje wangichazela ukuthi nje into yeni into engasekho Uphi umyeni wakho sis? Uphi umyeni wakho? umyeni wakho ukhona nje usiya ukhona nje umuntu ungawethu habe yayeye ha shame Ini nashuthi la benibulala amadoda shuthi ngoba nifuna oBenten. wabulaleleni Nini nibulala amadoda ukuze nithole imali. na Shuthi wena- angitholi mina imali kuyena wena uthola imali kumina futhi anginankinga Wena uthola Yebo. imali ngendoda yakho masifile ngiyamenzela masenzo nje oBenten. yonke into hawe ma Ubeka la muntu wakho? Siyabonga Siyabonga Ukuthi njengoba ngiyasebenza uyembhekelela financially Yes, sana uphinde umbhekelele Hayibo, ma. nomntwana wabo financially. shame ngoba phela ameke umntwana wakhe nami kuyafana wami Hayi ingane yami akuyona yakho. Ingane yami akuyona yakho. Ingane yami yakho. bani Anginendaba Seningene- lokho. Wena nendoda nazi lokho mina ngihlangene nalokho. Senike nakhuluma umntwana wenu about Hayibo, mucabanga uyakwazi ukuzala? noma ngazala Usagugile. noma ngazala kodwa kusalayo indoda yakhe into engenza zona sisi hawe ma Ukwenzana? sami ha hibo engachazeki Ma. lapho cabanga ungeke ungenzela utho ngoba yimina engatrapa wena Hayibo sigogwana. yebo ngikujwayela kabi mina. kusalayo indoda Bazongijwayela yakhe kabi ishiye mina. endlini ize kumina Anginankinga wena uyaphi? usiki wena Ngiyalala wena, usiyazi ngiyazale wena. usiyawathembisa ukuvela ekhaya lakho. Hayibo. noma ngabe Ngeke thula azavele. noma thwaka uvelile Ngeke azavele ngaphandle kwemvumo yami mhlawumbe sengangenza. Uyabona shuthi the fact Uma of wengane nje wena Lalela sis, ima wo, kwahle ima. wena Ima lalela. Mina akuvelile imakabi ngifika endodeni yomuntu ngicabanga ukuthi nini oqueen. Awudlala kancane ke. nani nitshela ukuthi ngokuthi umuntu Awudlala udlala kancane. ingane nje usuyibona uyinto ephezulu Ngaphandle kokuzalwa ngilotsholiwe ngokuthi iringa Ihlangana, phiphi iring. Angeke azakwazi ukukhuza wena ngaphandle. wena Khohlwa bayikhohlisa sis. ukuthi uyabuya nje endlini lapho Lalela. uyabona ukuthi usengafuni aqama amanga Awe, esho ba- ela Akazalala endlini yakho. Akazalali. Akazalali Akazalali wazi endlini ngani ngoba phela wena usikhathi wazi ukuthi useThekwini emabhizinisini so wazi ngani Hayi, ngeke Lapho lo msebenzi sisakazalali. bhayi. Uyima kwakona nje ukuthi Lalela. angicabangi ukuthi asasebenzi Imake wosis. asiya lokhu breaka Ima sis, uyabona ke the fact ukuthi mina uyazi ukuthi nginomntwana uyazi endlini ukuthi kumele ngilale ngilambile akangitsheli mina uyabona ukuthi wena wenza ibisilima kumele enze Asoze sure mina ukuthi ngenze imama isilima. lasendlini lisuthi Imama lasendlini, ingane is taken care of usangano. uyisilima wena lokusinika asobe imali ake ngizonika phela vele le Ungasinika, ungasinika. ngibonakala ukuthi iphumile iningi usigogwana wena isigogwana sami sona lesi uzongenzani hayibo sisi mina Hayibo. ngizongenze lutho hayibo sisi ke ungitshela kabi ngikuthola wena mekwenze ilezi gogo lezi ayidlebayo lezi Walahlekelwa nomsebenzi. hayibo hayibo wayesamithi kade
kade nje Shuthi wena ola lonke. anginankinga Uma futhi usiyabonga nawe iningi nje uyangijwayela yayilwela imali yezwa. iningi yeza umuntu wakho usangeyazi amtshela ukuthi ulahlekelwe umsebenzi. ngathi mina angamtsheli mina engashada Kwasho wena ukuthi ungangitsheli. ngathi nje angamtsheli Shuthi ufuna iy'mali zakho, usona usona. mina ngifuna ukuba ukuthi ingane mhlawumbe masineyinkinga kube yimina icala ngathi angamtsheli mina I will provide because vele imali ikhona anginankinga. Hayi-ke ugeli ukuthi uzupequla ifoni uyikhathaza ube une-stressini lapho sijola mnandini awe ma Izophela-ke into yenu. ngeke izoqedwa yini izoyenzani Izophela uyabona ngoba phela yena Uzoyenzani? shuthi ufuna ukuba umfazi ekhaya Awu. uzohlala ekhaya-ke nengane shuthi ngimina engizwakofuna hayi umsebenzi. phuma phela Mina shuthi ngizwa yazi ukufuna into emnaso umsebenzi. thatha ingane sikhuliswe so-2 Uhlalephi? usemsebenzini Uhlalephi? uzokubona njani Uhlalephi ngoba uzothatha ingane nje sihlale nayo Hayi. Ugcine ngicela imali kusiya. Hayibo sisi imali uyanginika nje. Ngoba ngiyazi futhi sekupheleni kwenyanga. Phela kwenyanga ngiyazi ukuthi ngine-allowance yami ukuthi mama hambe uyephimbarisha kanje kanje. Yes. awu imali yami Uyazibona uhlukana noSiya? Hayibo ngeke. Ngihlukanise isigogwana ngeke ngize ngihlukane mina Hayi, nomuntu wami shuthi isigogwana. Awuthuni izothandana noSiya. mina vele ngacela Sizophuma isigogwana sizophuma. Yazi into engizoyenza kutheni? Kumele ngiyomphalazisa. Shuthi lo sekabi lezi zalukwazi lezi. mhlawumbe wena wamfaka into Hayibo sisi ngeke ucathi ngashiya mina siseze kuwena. ave khululeka Awu phela umshini wemali nje wena uyagaya. awe ma phela kuthi uyazi nje ukuthi abafana bamfuna Nazo-ke. uhlale encikisa ingane Umshini wemali bafuna wena. la abafana hlala-ke wena ulokhu uthi ingane awu mina khululeka Sisangithi uyabona ukuthi ngizele. Angithi uyabona ukuthi ngizele. Ngizothi sukuma wena kongazeleke. awu ngingamane Sigogwana. akinankinga lapho ungeke ungenze Sigogwana. Wena sigogwana ngeke ungenze ungijwayela wena sigogwana. Ngeke ngikujwayele kabi wena sigogwana. Ngijwayela wena sigogwana. Ufunani engane encane? Wake wambona nje umfana omncane uhlakana muntu. ungenzani Awazi manje ukuthi umuntu wakhe. Uyajwayela wena sigogwana. Uyajwayela wena sigogwana. Sajwayela lesigogwana lesi. Simyekeni Uzosinika-ke sithi imali yakhe anginankinga-ke nawe. uyetholethe ngenxa yami wena Hayi akusona isithembu sisi wakwazi ukuthi isithembu lesi akusona isithembu lesi. Waziwaphi lona? Waziwaphi akaziwa ndawo lo umshini wemali. noma ngawo Umshini wemali lona. lapho vele iyeke liningi anginankinga noma ingaphuma Ilethe sitshamutshe. itshamutshe okusana indoda ingitshamutsha kamnandi Anginendaba okusala wena ophela indoda awu iphela kanjani wena phela ngathi uzozala ayiphelanga. nami ayisoze kuyaphela Ayiphelanga kodwa nje wena ozophela. ngabe akezi Angithi uyabona mina usade ngihlele yonke le minyaka. Shuthi-ke kusa-right. Wena kwanamhlanje nje uzophuma emsebenzi ezaphi? uzala Phela ngoba sengikubambile sisi awon sizobona ihambile easy le. Uhamba naye. ngiyabona ngizomkhona Ima-ke sisi ngizohamba naye uyaphi vele ngoba phela usenami umsebenzi. wena usho ukuthi akasaphuma emajiteni akusamele aphume nje ikhona nje igogo wakhe angithi usho ukuthi umsigogwana nje umkhiphele Hayibo sisi ngizomkhiphela mani uyayikhathaza wena uphelela lana. Ngiyakutshela-ke mina ukuthi uphelela lana. Uney'ngane zakho yithini? Njengoba noba uthuni ithi andihlukana noSiyani. Ayindafika Aweke ukuthi noba uthu vele nabantu bakhe. Yebo imina umuntu wakhe. khululeka-ke umyekele uyayihlanyisa ngoba nama Ngicela umbuzo sisi ukuthi waziwa uyamazi uma? ngihlanganaphi nawe wena yini oyizuzile ngokubazi Hayibo sisi uzuze ngokuthi khohlisa wena angiyindawo ngekhuleka uyazi ukuthi senze ama-arrangement ukuthi ngetshe hayibo imali yami uzokwenza ngani ngemali yakho ngoba isiphukuphuku ngoba mina macaca ukuthi bethiwa wena ngoba ulwini lokhu uyilisa nje bengihamba angeke uphinde ube nemali uzodlana eswini anginendaba ngizoyisebenzela mina sisiphela ingane ngiphelele yazi lapho uzoba right abantu kathi wasebenza ngingena endlini yakho-ke mina into esesizoyenza ayisukhona nje nasebenza uzohlala usisi wami uyena-ke le ndoda yakho ngoba vele uyayithandela-ke isiketi izodla yona-ke ngeke izikwazi awe ma wena ngeke ungenze lutho mina ngizothi abakuyeke manje ngeke ungenze lutho mina ngizokuyekela ngoba ngidla indoda cela ungeka bhuti ngimsolve uzongenzani lesigogwana ngeke ungenze lutho esidla indoda yakho kamnandi ngiyayidla ngizokushaya mina kutrap ngokushaya mina Bodi ngiyacela ukuthi uphume noyedwa ukuze sizokwazi ukuba neshow ukuthi phela wehlisa umoya ngeke mina ngeke yabo wangikhipha lapha ya ngomthela phansi mina yabona meke nje ngaze lapha
Ngizomthela phansi Ngiyacela mina bandukwazi lesigogwana. Aphuma nimdedela aphume. Akubi isona esiphumayo. Aphume Hayibo, aphume umuntu akazodlala igogwana, bo wena uyayisa wena. indoda yakho ke namhlanje ngoyini. Iy'ngane zakho nje wena futhi uzolahlekelwa iy'ngane ngalo mbolo owenzayo. Mbona lento oyenzayo wena. Umuke lapha ekhaya. Hawu. Ngiyacela ukuthi sivele Hayibo. sikhulumela ngesimanga sokuthi Jehova. ayikho indlela eya phambili esikhulumayo noma esibonayo kangcono. Ngiyacela ukuthi ungakhohlwa Kodwa ngiyalingwa yini? ulike ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bayaqiniseka ukuthi ukuthi abazokwazi ukuhlukana noSiya because bayamthanda. So ke bye. Is der Black Life TV?